Kwini molweni umakhosi umkhize lo okhulumayo. Welcome to SANGOMA channel. Ngiyacela mongakazi usubscribe ku channel yami usubscribe. Namhlanje ke ngizonitshengisa nginifundise ngekhambi Intelezi ekuthiwa Umababaza. Umababaza zikhona ezinye izintelezi mhlambe zu5 omayime obani zicishe zifane kodwa azifani. Wona Umababaza ubona ngokuthi la ngaphezulu uyahamba uze uyocija, kanti ezinye zima njenge-olavu ziyahluka amashepe akhona, ezinye ziba nezimbali ezimhlophe, izimbali eziphephuli. Umababaza ukanjena mawubheka la ngaphansi ungase uanyanisi unezinye uyanane njengoba usuke ubona nje kumila uanyanisi. So Umababaza ke into oyenzayo uyachela ekhaya. Umababaza wena mawuhlushwa yilwane, uhlushwa yipoki, Umababaza uyachela. Noma ngingathiwa unomalumbo, unelumbo olithole kumuntu wakho ekadulele naye, noma ilumbo leqile, Umababaza uyasiza. Kodwa usiza uma uhlanganiswe nezinye zezintelezi. Iyaphuzwa ke le ntelezi, kodwa awuyiphuzi kakhulu ngoba uma uyiphuza kakhulu iyingozi, ingakubulala nokubulala. Uyayithaka uyihlanganise uchele ngayo Umababaza. Uyakwazi nanokuthi moyenze kahle uyishise, noma uthola ukuthi awunazo izithunqiso zokuthunqisela ingane, usanda kuteta ingane ayilali ekhaya iyakuhlupha, nanguMababaza uyawusika. Ifana no-anyanisi, iyancinza ke, ifana no-anyanisi. Mawuyivula la phakathi uyayibona ifana no-anyanisi, inokunwebeka kancane. Uyakwazi ukuthi uyithathe uyisike phakathi nendawo ugcobise ingane ekhanda. Mhlawumbe awunalo ivimbela, awunazo izitoloma, awunayo into okusiza ingane ngesikhathi, uyakwazi ukuthi uyitshale egcekeni la uhlala khona. Uyayikhunga ke mawufika. Ngiyacela ukuthi uNkulunkulu akusize la ukhona, niqhubeke futhi nibuyisa i-channel yami. Ngiyabonga ngesupport yenu, ngiyabonga khona nizokwazi ukuthola engizoqhubeka ngikhulume ngakho. Cama ku umakhosi umkhize. Ngiyabonga, amen.